Haleluya. Nasekuseni ngiyabingelela. Bingelela ubuthathu bezulu phakathi kithi. Bingelele God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Hallelujah. Isihloko sami sanamhlanje sithi gcina izwi. Oh yes. Hallelujah. Amen. Sithi gcina izwi. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Ngokuba sihambe sahamba sabona abazalwane bahamba bangasaligcini izwi. Izwi, yeah. Hallelujah. Amen. Liyagcina izwi. Oh Hallelujah. yes, Jesus. Izwi uma ungalibheka linama characteristics amaningi. Izwi liwukudla kamoya number 1. Kokusi-2, izwi, it is the judge of the spirit. Hallelujah. Ngokuba lona lilungele ukusola nokwahlulela izindlo zenhliziyo. Yes, amen. Izwi, it is the purifier of the spirit. Hallelujah. Yilo elihlanza umphefumulo womuntu. Amen. Uma ulibheka lihambe lihambe libe yisikhali. Hallelujah. Phinde libe yinkemba. Hallelujah. Liphinde libe ukukhanya. Oh, yes. Hallelujah. Amen. Izwi lidala okuningi. Uma besingalihlanganisa in one term, besingathi izwi, it is the jack of all trades. Oh yeah. Amen. Hallelujah. Akukho la lihluleka khona, wherever la likhona liyafitha. Hallelujah. And one thing about the word unmixed, hallelujah, ngenzeka okuningi, but izwi into eyenzayo uma selifikile lenza okunye. Hallelujah. For example, ungamfunda uGenesis 1 verse 1. Hallelujah. Uthi ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Hallelujah. Then we understand into yokuqala ukuthi before everything was formed, khona into eyenziwa uNkulunkulu, wadala izulu nomhlaba. Hallelujah. Which means that yena bekakhona before azodala izulu nomhlaba. Ngakho lithi izwi kuyodlula izulu, kudlula umhlaba, yena amile njalo enguNkulunkulu. Hallelujah. Sizofunda emaBhayibhelini wethu, Hebrews 4 verse 12. Thank you, Jesus. Hebrews 4 verse 12. Hallelujah. Siyafunda bazalwane, incwadi yamaHebheru kathi chapter 4 ivesi lika 12, ufunda khona ngalendlela. Isihloko sakhona sithi izwi likaNkulunkulu liphilile, linamandla. Verse 12. Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile, khoma, linamandla, khoma, libukhali kunezinkemba zonke ezisika hlangothi zombili, khoma, lihlaba kuze kwahlukaniswe umphefumulo nomoya, amalunga nomnkantsha, lahlulela imicabango nezizindlo zenhliziyo. Ngiyabonga. Lithi malicala liphilile. Hallelujah. Which means that noma lifike emntwini liletha ukuphila. Hallelujah. Akwenzeki ulifunde bese ungabi nokuphila. Hallelujah. Bese lithi linamandla. Athi linika amandla lona. Hallelujah. Uma uhambe wahamba waphelela endleleni, waphela amandla endleleni, ngizothi nanti izwi linamandla, lona linika amandla. Oh hallelujah. Bese lithi libukhali kunezinkembe ezinhlangothi zombili, which means it is sharper than the double edged sword. Hallelujah. Uma ungayibheka a double edged sword, inkemba engapha nangapha. Hallelujah. Kodwa lona libukhali, which means malifika liyahlaba. Oh hallelujah. Lona liyisikhali. Akwenzeki ukuthi uma ngiphethe izwi bese ngizonqotshwa, ngokuba lona libukhali hlangothi zombili. Bese lithi liyehlaba. Hey, liyahlaba. Liyehlaba. Sabe sahamba saphelela abazalwane abahlangwa yizwi. Sabe sahamba sakhonza nabantu abangahlatshwa yizwi. Sabe sahamba nabantu aba-anti-resistant kwizwi. Hey, Jesus. Hey. Sabe sahamba saba nabantu abangavumi. yizwi. Asohlabelela kahle izwi layihlaba inhliziyo yami. Langibonisa ukwethuka kwami. Awu nasekuseni ngithatha kuqala uhlatshe izwi kungenzeka okuningi sabe sahamba sajwayela abantu abashumayelayo kepha sakhohlwa ukuthi izwi kumele lisihlabe kuqala. Sesifumene ukuhlatshwa izwi. Oh haleluya. Hlatshwa izwi. Hey, sabe sahamba savumela ukulimazwa amagama abantu. Sabe sahamba savuma ukulimazwa inkulumo. Sahlatshwa amagama kepha sihlatshwanga yizwi. Hlatshwa izwi. Thank you, Jesus. Khothi umzalwane ongahlatshwa yizwi. You never regret uma ungahlatshwanga yizwi. Hey, liyahlaba. Liyahlaba. Hey, Lehlukanise. hey. Hey. Maqeda ukuhlaba bese liyahlukanisa. Hayi. Hey liyahlukanisa. Liyahlukanisa. Hey liyamhlukanisa umuntu. Hey, leso. Thank you, Jesus. Hambe lihambe. Oh haleluya. Lihambe lihambe. Liqeda ukuhlukanisa bese lehlulela izindlu zemicabango yethu nezenhliziyo. It judges the thoughts of the hearts and the mind. Athohlabela kahle isono siqale engqondweni bese siyehla bese sibe yisenzo kepha izwi lona liyehlulela. Thank you, Jesus. Oh liyehlulela. Liyehlulela. Thank you, Jesus. Nasekuseni sambe sahamba saba namajaji enkonzweni, saba namajaji, izwi lona liyijaji yethu kwenzakalani, saba nabantu abagadile ukuthi senzani. Oh kodwa into esiyaziyo khona izwi elehlulelayo. Hey, Jesus. Hey, liyahlulela. Eliyehlulela ngenzeka okuningi kepha one thing guaranteed, lona liyehlulela. Liyahlulela. Oh, Jesus. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Siyafunda. John 15 verse 3. John 15 verse 3. Siyafunda ezwini lenkosi cha. John chapter 15 verse 3 ufunda khona ngale ndlela. Nina senihlanzekile ngezwi engilikhulume kini. Oh hallelujah. Manje sesilibona selamaye silahlanza. Oh hallelujah. Silibonile lehlulela, silibonile lipha amandla, silibonile lehlukanisa. Manje seliyamhlanza umuntu. Amen. Thank you. Liyamhlanza umuntu. Hey liyamhlanza. Akwenzeki lihlabe bese lihlanzi. The minute uqala ukuhlanzwa yizwi, uma uphenduka lisuke likuhlanza. Yes. Amen. Amen. Liyamhlanza umuntu. Sihlanzekile ngoba kukhona izwi elakhulunywa uJesu kithi. Asihlanzekanga ngoba salalela iy'ntshumayelo zabantu. Asihlanzekanga ngoba siyakwazi ukushumayela, siyakwazi ukuhlabelela, siyakwazi ukumkhotha uThixo, kodwa sihlanzekile ngenxa yokuthi khona amazwi awakhulunywa uJesu sawalalela. Yeah. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Sihlanzekile. Yes. Sihlanzekile. Believe ukuthi nawe uhlanzekile. Uma ungahlanzekanga nanti izwi selizokuhlanza nasekuseni athi libuyisa ubusha njengokhozi. Hey, Jesus. Thank you. Oh haleluya. Abuyisa ubusha. Buyisa umuntu omusha. Buyisa umama. Buyisa ubaba. Azazi Wazi ukuthi ungubani. Oh haleluya. Oh haleluya. Siyafunda Ephesians 6 verse 17. Ephesians chapter 6 verse number 17. Kufundeka khona ngalendlela. Namukele futhi isigqoko sensindiso khoma nenkemba kamoya nenkemba kamoya eyizwi likaNkulunkulu. Haleluya. Bese samukela isigqoko sensindiso. Haleluya. Ukuthi uma silana sigqoka insindiso. Haleluya. Amakhanda ethu spiritually khona isigqoko esensindiso. Haleluya. Lesasifani nezinye igqoko. Ikhona imichele. Haleluya. Uma ungabheka for example there's a crown for the queen or the king of England. Uma ungayibheka it is worth millions. But one thing guaranteed, ayinabo ubungcwele. Khona igqoko esikhona. Kepha khona lesithile sagqokiswa sona. Sasivuma sithi Jesu uyinkosi nomsindisi. Lesi asifani nezinye igqoko. Lesi sikhethekile. Lesi asithengwa ngemali, asithengwa ngegolide. Lesi siye ngokuthi uyavuma ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi bese uyagqokiswa. Ungavuma ukuhamba ungagqokanga isigqoko. Ngokuba ezinye izinto uzogcina ugqoka nezinto engemelanga uyigqoke. It's winter now. Kuyabanda ngaphandle. Uma ubheka uma uqala uphuma uqala ugqoka isigqoko. Khombisa ukuthi nendlebe ziyagodola. Haleluya. Khona abantu esihamba nabo bangagqokanga igqoko. Kepha namuhla akuqala ugqoke isigqoko sensindiso. Akuqala ugqoke isigqoko esingafani nezinye izigqoko. Akuqala ugqoke isigqoko esitholakala kulesithathu usuku. Akuqala isigqoko ogqokisa uJesu kuphela. Oh haleluya. Oh haleluya. Siyababona opho bayazigqoka ezinye uyazibona ne-height yakhona ukuthi hayi lesi siyasinda ngempela. Kepha le question where it lies ukuthi sinabo ubungcwele. Does it replicate Jesus? Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Bese namukele. Namukele. Accept the weapon which is the word. Namukele izwi. Oh hallelujah. Namukele inkemba okuyizwi. Oh hallelujah. Kuthi ngathi ungaye empini ungaphethanga inkemba. Hey Jesus. Ungaye empini ungayiphethanga inkemba ngokuthi thina asibhekane nenyama negazi kepha silwisane nomoya. Oh haleluya, esemkhathini. Ngakho manje sisempini, ungavumi uye empini ungaphethanga inkemba okuyizwi. Thank you, Jesus. Ungavumi, ungavumi. Oh haleluya. Phatha inkemba, phatha inkemba eyinamandla, ikhali nhlangothi zombili yehlaba. Phatha inkemba, phatha inkemba. A soldier enganazi ikhali liyafana ne-citizen, because a soldier is considered as a soldier uma seliphethe isikhali. Yeah. Amen. Because uma siphethe isikhali we are guaranteed ukuthi the soldier will attack the enemy. Amen. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Phatha inkemba okuyizwi. Oh hallelujah. Thina silwa ngenkemba okuyizwi. Silwa ngenkemba engafani nezinye inkemba. Thina silwa ngenkemba ehlukile. Jesus. Ihlukile, ihlukile. Oh haleluya. Lena yamhlanza umuntu, ikupha amandla. He's the jack of all trades. Yes, Jesus. Akukho la ehluleka khona. Thank you, Jesus. Nanti inkemba. Nanti inkemba. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Siyafunda amahubo. Amahubo 119 verse 9 and 105. Bese ngiyavala. Siyafunda ezwini lenkosi incwadi yamahubo 119 verse 105 Verse 9. verse 9. verse 9 Yes. Bese masuka siya 105. Insizwa iyakuyihlanza kanjani indlela yayo na? Ngokuqaphela okwezwi lakho. Hallelujah. Amen. Eh le ingiphethe ithi omusha Yeah. angayigcina kanjani na indlela yakhe ihlanzekile athi ngokugcina okwezwi lakho. Yeah. Hallelujah. Amen. Sengafika la bengiyakhona kubantu abasha. Hallelujah. Inkonzo abantu abasha, right? Amen. Sengizokhuluma nabantu abasha. Yeah. Yeah. Ethi umusha angayigcina kanjani na indlela yakhe ihlanzekile athi ngokugcina okwezwi lakho. Haleluya. Akusizi ugcine ezinye izinto bese ungaligcini izwi lakhe. KaNkulunkulu. Yeah. Amen. Akusizi ugcina ama terms and conditions wabantu bese ungaligcini izwi lakhe. Yeah. Ngokuba uma ungaligcinile izwi lakhe eventually indlela yakhe ayihlanzekile. Yeah. Amen. Haleluya. Omusha iyodwa into egcine indlela yakhe ihlanzekile Yes. ukugcina izwi. Jesus. Ngakho ke bantu abasha uma sifuna ukuhamba endleleni ehlanzekile Ehlanzekile. asigcineni izwi. Yeah. Amen. Ngokuba baningi abathi bahamba nathi kule ndlela kepha uma singabheka indlela zabo azihlanzekile. Ngakho ke thina kumele sihluke bese sigcina izwi, ngalokho sizohamba endleleni ehlanzekile. Hey, Jesus. Thank you, Jesus. Hamba endleleni ehlanzekile mntomusha. Hey. Hamba endleleni ehlanzekile. And akwenzeki ukuthi uhambe endleleni ehlanzekile ungabi ngcwele, ngokuba le ndlela oyihambayo la ihlanzekile. Hey, siyazi. Khuluma moya ongcwele. As much as we are claiming ukuthi siyamthanda uJesu, ake siqale sihambele endleleni ehlanzekile. Hey, siyazi. Ngokuba indlela esizihambayo Hey. Oh Jesu. Thank you, Jesus. Sambele endleleni ehlanzekile. Ake sihluke. Bathi lokuhamba uhambise kwakhe nokukhuluma ukhulumise kwakhe. Ngakho akuhambe endleleni ehlanzekile uhambise kwakhe ngokuba ugcine izwi. Thank you, Jesus. Oh hallelujah. Hamba endleleni ehlanzekile, igcine le ndlela ihlanzekile, igcine ingenawo amagciyane, igcine ingenayo imibala. Yeah. Thank you, Jesus. Igcine ihlanzekile. Thank you, Jesus. Igcine ihlanzekile le ndlela. Kunzima ukuhamba endleleni engahlanzekile ngokuba noma umbiza umbizela kude, kepha uma uhamba endleleni ehlanzekile uma ucala uthi baba Hey, siyazi. fela lalele athi khona ombizayo. Thank you, Jesus. Sabeni endleleni ehlanzekile bantu abasha. Gcina lendlela ihlanzekile, ligcine izwi kuthi uzoyigcina lendlela ihlanzekile. Ayikho enye into egcina lendlela ihlanzekile ngaphandle kwezwi lakhe. Oh haleluya. Semfana sifundeni uMahubo 119 verse 105. Izwi lakho lisibani ezinyaweni zami. Oh haleluya. Lelizwe esilifundayo liyisibani enyaweni zethu, masingahambi njengabantu abanganazo izibane ezinyaweni zabo. Masingahambi njengabantu abangenazo izibane ezinyaweni zabo. Masingahambi njengabantu abangaphathanga inkemba ngokuba nanti izwi. Nandizwi, nandizwi, lukhanya likemba liyamhlanza umuntu, liyehlulela, ngakho ligcine, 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 ligcine ngaphakathi kwakho, liyaphila, liphefumulelwe, ngakho ligcine, nalo lizogcina uphila ngaphakathi. Ligcine, gcina lelizwi. Asanandaba noma ungasasigcina ngezinye izinto, kepha uma ungagcina izwi, kuthi ngathi keep it safe. Oh, keep it safe. Ngoba ibisitha siyahamba hamba, siyabhodla, sifuna uzomgwinya, ngakho keep it safe. Gcina izwi, gcina. Ziningi izinto esizigcinayo njengabantu abasha. Now it is the time to delete them. Now it is the time to detox. Now it is the time to release them. Bese sigcina izwi. Gcina izwi, akugcine mntu omusha. Sicela siyaphenduka bese siyagcina. Gcine ngaphakathi kwakho, gcine, gcine, athi liyigugu, liyigugu. Ngakho kudala bebehlabele bathi ivangeli elakudala elasikhulula ezulwini yilo yilo, because bebagcine izwi. Gcine, gcine, gcine. Sambe sambe silimazwe into encane because asigcinanga izwi. Sambe sahamba saphelelwa amandla endleleni kodwa asigcinanga izwi. Makwenzeka ukuthi uphethe izwi ugcine ngaphakathi kwakho, uphelelwa amandla, ngokuba lona linamandla. Uma kucala kuphela wakho amandla, ku-activate amandla ezwi. Gcina izwi, akugcine, gcine ngaphakathi kwakho, lizokuphilisa, lizokuhlanza, lizokunika amandla, lizoba yisibane endleleni yakho, lizogcina indlela yakho ihlanzekile. Gcina izwi. Sesizothandaza. Ake uthi Nkosi, tshala inhliziyo zogcina izwi lakho. Akuthi Nkosi, tshala imicabango ezozidla ngezwi lakho. Uthi Nkosi, mfundisi ukugcina ngaphakathi kwami. Uthi Jesu, lawa mazwi akho, izwi lakho. Liyisinkwa sokuphila. Ngakho Jesu ngifundise ukulidla. Hey, Jesus. Thank you, Jesus. Sesizothandaza. Make a self introspection. Uthi Jesu, Jesu, ah sengidlile. Ngakho ligcine ngaphakathi kimi. Ligcine. Yeah. Amen. Gcine uNkulunkulu. Gcine moya ongcwele. Gcine ithola lethu. Oh, yes. Inkosi khama nomuntu ongagcina izwi. Hey, Nkosi yami. Akuba yena uhambisa noma inganjani. Ake sihambe sabe bathi nokuhamba uhambiso kwakhe nokukhuluma ukhulumiso kwakhe. Yeah. Amen. Thank you, Jesus. Sivaleni amehlo. Let us close our eyes. Esibheke uJesu.